Ukufa kwasiqiniseko umfoka Mvelase kwavulela elikhulu igebe la ku social media endimeni kaMaskandi. Ukufa kwaleya nsizwa leyana kwashiya isikhala esikhulu. Ngibona manje mina ukuthi kahle kahle mase sibuyela nje emaqinisweni sesiba nje realistic. Salahlekelwa lapha. Kusiqiniseko lapha salahlekelwa lapha. Uyazi ngiyacinga nje ukuthi yipi nje insizwe enamandla esisoke sidudulane nayo nje la ku social media kushunquthuli efana nosiqiniseko angitholi lutho umuntu useze vele nje ngathi uyixoki kanje ngoba singomakhanya siyacinga sicinga ukuthi ubani insizwa nje enamandla sasike sidudulane nomfoka Mvelase madoda ngikhumbula ngize ngimenzela ibongo ngoba noMgibe bavele bashada babazintethe oMgibe usuthi noma ubabona bebalance ubonta akusekho lutho uyabona. Siqiniseke insizwa leyana esasike sidudulane nayo kushunquthula uMaskande uthi phethu utrend yonke indawo. Asixolise nje kubantu esesixokiza ngabo manje sekuze kuvela nje ukuthi engathi singamaxoki kahle kahle asona amaxoki thina. Lutho kaze mina ngibe yixoki mina. Qosha. Umuntu nje ucabanga ukuthi ngixoki uyangisanganela kahle kahle uyangidakela. Mina kaze ngibe yixoki. Mina ngiyimina. Lento yama content mina ngiyidlali lento yama content. Mina ngiyi-original nje ngiyimina. Mina amasimba iqiniso. Mina ngiyalila mina ngalahlekelwa insizwa lapha na kusiqiniseko ngiyalila nje ubona nje nami ngingazazi ngiyantunta nje ngiyatalapha ngapha ngibuye ngixolise ngapha ngoba ngibuye ngitalaphe ngapha ngibuye ngixolise ngapha kahle kahle mina nginjalo. Kodwa uyabona the day you accept iqiniso lokuthi kahle kahle kukhona la kushoda khona ilapho la ubuyela khona engqondweni zakho ube yi-original uqhubeke nempilo. Ileyo nto ke ngiyenzayo njengamanje. Umax lo enmaziyo omeli iqiniso approach izinto ezingathintwa. Umax lo fearless ongasatshiswa ongasabiseki. Uyena ke senizombona kusuka manje kuyaphambili. Lama simba lawa kaMax obekade elixoki eyaphambili ehlehla ebhale ecisha khohlani leyo nto bengididekele nje la ngenxa yokuthi bengifuna nje ukuthi ubani insizwe enamandla estrong esoke sidudulane nayo nje ngempela ngendlela esasidudulana ngayo nosiqiniseko. So leyo nto ngoba manje ngiyayiaccepta ukuthi cha ayikho insizwe enjalo. Ayikho. Ziningi insizwa mina engiyithintile zavele zathamba nje kwacaca ukuthi kumele ngibuye ngizoxolisa. Baningi abantu ziningi ihloko engiyithintile ngiyitalapha kwacaca ukuthi zithambele nje uyabona azikwazi ukubalansa. Uyabona umuntu wazwavele ngazi ukuthi ulixoki angilona ixoki mina angilona ixoki mina. Mina selo ngalandela uKhuzani akaze ngijike namanje uKhuzani iqhawe nje kimi. Uyabona? Umahluko ukuthi uMthandeni angisamtalaphi kakhulu manje ngoba sisekho isidingo. Ngesikhathi khona usiqiniseko sasikhona isidingo sokutalapha uMthandeni. Sasikhona impela lapho ngoba usiqiniseko wayitalapha uKhuzani inkinga. So isidingo sokuthi ngitalapha uMthandeni sasisiningi kakhulu. Yingakho ngithi mina salahlekela impela nje lapha kosiqiniseko salahlekelwa ngoba usuku ufune nje ukuthi uyabuka yibi nje insizwe eqinile manje kuMaskande ongathi uyayithinta nje uyidudula ngempela ibalance caca ukuthi ayikho uyabona. So ingakho ke nje ubona ivideo la khona bengidelele khona uTshatha ngidilithile nalabe ngidelele khona umcineka nayo futhi ngidilithile. Kodwa wena mcineka vele ngisazokudala lapha ke ngoba vele uyabheda. Kahle kahle vele wena mcineka uyazi ubheda ngani?
ubheda ngokuthi yindaba ushiwe zinsizwa wena. Insizwa ziyakushiya wena mcinezelo, zikushiya nje udu. Washiywa oge, washiywa omageza, washiywa nabo tshata bakushiyile manje. Bakushiyile utshata insizwa ebekezela kodwa naku namhlanje kushiyile. Kushiyile namhlanje. Leyo nto ifuna ukuthi uzinuka amakhwapha. Ukuthi kanti inkinga kanti ayikho kuwe. Uyabona? So njengane zakwethu cha salahlekelwa lapha umfoka Mvelase ngoba umfoka Mvelase ngabe usevele wayithinta lento wayibona la inkinga khona. Ngabe kumanje sithunquthule manje na umfoka Mvelase ngabe shaya bhekise ngapha nami ngishaya ngibhekiselena naye ashaya bhekise ngapha nami ngishaya ngibhekiselena. Ha hayi cha ngane zakwethu ziyolala insizwa ziyosala ibongo. Hayi ziyolala insizwa. Ziyolala insizwa abafana. Hayi ukuthi naye wayebuya bhede wayisuka shaya bese eqinisa kakhulu isandla. Kodwa nami ngabe ngangisiqinisa ukuthi ke mina ke angasiqinisi every day mina. Hayi mina ngangingashayi every day. Ezinye nje izinto zakhe ngangiyiyeka nje. Uyabona ngoba yena wayebuya shaya ngo live. Isikhathi esiningi nje wayeshaya ngo live, yabo. So mina bengingenaka umuntu o live isikhathi esiningi namanje nje angiyena umuntu o live. Yingakho nje ezinye izinto zayibuye ingeqe. Uyabona. Kodwa mina musukhumbula kahle mina ngangifike ngishaya umthandeni, ngishaya abalandeli bakhe. Ngangashaya umthandeni yedwa. Mina ngatala bomgibe besalandela umthandeni ngatalabha bona osiqiniseko ngaze ngabenzela ibongo. Alabasta abahleli nje bayawazi umtalabho wami. Uyabona? Cijimphizwane bayawazi umtalabho wami. Angishaya mina ommeli ngishaya omdu, ngishaye olabafana lo wasedumbe lona ngibashaye bonke ngibahlanganisa. Uyabona? Ngenxa yani na ngenxa yalomfana kwakuthiwa usiqiniseko. So ezinye izinto ke ngane zakwethu sizoyilungisa nje kancane going forward ngoba vele lokhu sesikwamukelile nje singomakhanya ukuthi hayi lo mfana waMvelase vele wahamba thina vele siyithina ke uyabona. Mina nje akaze ngibe umuntu wama content, hayi kaze ngibe umuntu angazi nokuthi mina icontent yini mina ngazi ukuthi nje mina umsangana amasimbi iqiniso phela nje. Mina ngithinta le nhlobo yamaqiniso lesatshwayo lengathintwa la komakhanya siyayithinta thina. Uyabona? So iyona nto ke lesoqhubeka nayo. Akekho umuntu osatshwayo la komakhanya. La komakhanya wonke umuntu usihlama nje. Wonke umuntu usihlama. Uyabona? Obhedile nje usihlama wonke umuntu obhedayo la komakhanya. Ingakho ke sithi no sizobuyela ubuthina senze ubuthina singalode sisho izinto sibuye sihoxise sisho izinto sibuye sihoxise cha lokho nje phelile bekuvele nje kuumsangano okhombisa ukuthi bekukhonpela into ngempela besingayamukelile la ku social media ukuthi cha yahamba ngeke iphinde ibuye. Uyabona mawungamukelile vele uyadideka mawungamukelile mawunga-acceptile nje uyadideka. So sibuyela kuthina ke manje ziyakhala kwenza kanjani ziyalila kade niyasidakelwa zintsha kade zintsha ningazosidakelwa nina.